Mamkhize ngicela ubingelele usho ukuthi bofuna sikusize ngani? Yini into osibizele yona? Sanibona ninjani? NguMamkhize mina nje ubhuti ekhuluma. Shuthi ngamasontana adlulile ngibone ubhuti lokhuzeni kukhona uhlelo akhuluma kulona ngase ngithi angilethule udaba engihlangabezana nalo. Nginenkinga yalabantwana. Labantwana bazalwa uSindwa kaNzama. uSindwa wabafihlela abantwana ukuthi kubo kulapho wathi nje kaNzama eStenga. Kusukela ngo-2018 ukushona ngo-2018 ngase ngiyahamba ngaya kuma-social worker ngakhuluma nama-social worker ahamba nalo udaba la kusasa ubuye enkantolo sithi sizama iy'tifiketi ngoba bashiya abantwana abanasitifiketi bawu-5 labantwana abanazo iy'tifiketi. Ama-social worker la-resign elokuqala lathi hhayi lihlulekile kwakuwuZine Sibisi wa-resign wathi uhlulekile i-case yalabantwana. Saphinda sanikezwa elinye kuthiwa uMercy Siphatho. uMercy Siphatho naye usehlulekile yilona udaba. Abakaze nje babe nazo izitifiketi selokhu bazalwa. Baphila ngale ndlela abaphila ngayo, abanakudla, abanalutho, abanagranti, bayibone nje bahleli kanjena. Uma ngabe bephuma esikoleni badla esikoleni, ukudla bakuthola esikoleni lokudla okuphakwa esikoleni abantwana. Nomakhelwane-ke baphake ngaleyo ndlela abaphaka ngayo kuphele lapho. Uma ngabe kwama-weekend bahambe bayoma emgaqweni bacele iy'mali mhlawumbe ukuthi bekwazi ukuthi nabo bekhere njengabanye abantwana. Bame emgaqweni bacele njengamanje nje laba abanye abekho shuthi baye khona lapha emgaqweni la bephanta khona bawelele naphesheya bacele emandiyeni babakhangeze babakhangeza kona. Ngibonga kakhulu nje amaphoyisa aseMawoti iwona angisize kakhulu angithengela ne-stationery kulo munye khona obefunda u-grade 11 kutholakala i-stationery asikho. Angisiza kakhulu asithenga i-stationery. Bafowethu ngiyaqala uku-athenda udaba olubuhlungu kangaka. Ngiyaqala uku-athenda udaba olubuhlungu kangaka. Ngizoqala nje ngokubonga bafowethu. Ubonga amaphoyisa uthe awaseMawoti. Amaphoyisa aseMawoti. Siwumphakathi bafowethu uhlale sithi amaphoyisa awasebenzi. Amaphoyisa aseMawoti siyabonga. Manje inkinga into engifuna ukuyithola ukuze nomuntu ongale mhlawumbe ozoba nalo usizo ukuthi yini eyinkinga efika iblock mhlawumbe mekuthiwa bayosha ama-ID ngoba ikhona i-death certificate yamawakhe ne-ID ikhona. Yileyo nto engifuna ukuyithola ukuthi inkinga ifike kude. Bayinto ey'hlukene kanti iy'ngane zakhe akavanga webazalela endlini angayi futhi esibhedlela. Endlini kukhwalele eMawoti. Webazalela eMawoti khona umuzi wayehlala khona ngale selaphela leyo kotishi lamuka kade kunetha iy'mvula webazalela khona nje. Kanti benjani umama bephuza? Ubengaphuzi kodwa into ade eyithanda kakhulu ukusebenzela amandiya ngoba bethi uma ngabe ngikhumbulezele lona nje emzele wemshiya amlalise embhedeni amxhume ibhodlela. Sithi hhayi buyishiye noma ingane athi hhayi ngizombona ngibuye ngizosheshe ngibuya indiya lizongixosha uma ngike ngalova emsebenzini. Wezala namhlanje kusasa uye emandiyeni awusebenza. Naye umalume wabo lona okuyena obagadile ohleli nabo akasebenzi. Methi ngesinye isikhathi wathi uyahamba ethi ufuna umsebenzi wabanjwa waboshwa. Zahlala zodwa lezi ngane ngicabanga zahlala u-3 months zihleli zodwa la endlini kungekho umuntu zihleli zodwa nje kanje. Ngicela ngibingelele ngalomdala uzozisho mhlambe noma uyena ozosho bonke laba abanye umfowabo nodadewabo. Bhuti wami unjani? Yebo ngiyaphila. Igama lami nguTsepo Isibongo Wanzama. Amanda lo uBen lo obhuti bami nosisi bami abangilamali. Tsepo. Yebo. Uthi unyusizo kancane Tsepo. Hey, uthi unyusizo kancane bhuti. Umzima sibhekene nabo khona la ekhaya ukuthi sinokuthi silale singadlile ngama-weekend kwenzeke futhi phakathi ney'nsuku sidle kanye ngosuku ize lishone ilanga. Uma ukuthi umalume ulitholile lelo torhwana solala sidlile-ke ngalolo suku lolo. Nokunye futhi esikoleni-ke kwabanzima ngakhishwa ngenxa yokuthi anginasitifiketi. Benginaso sona isifiso sokuthi ngingabuyela uma ngilithola ithuba. Yini ongayicela ukuthi bakusize ngayo? Bangathi uma bekusize ngayo ungajabula. Bengacela ukuthi bengisize ngokuthi sithole iy'tifiketi ngikwazi nokuthola-ke umndeni wami-ke lo engawazi. Umndeni wakho uchaze nokuthi umndeni wakho wakuwabani? Yebo wona owakanzama le Stenga.
igama lami no-Orlando mina ngikhona ngiphuma le eMozambique. Ngathandana naye uma ingane waze washona la emhlabeni ngihlala naye. Wangishiyela zona lezi ngane lezi uzibonayo namanje. Kubuhlungu kimi ngoba namatoho abuye angaveli kahle. Sebenza isonto nje u-2 days u-3 days anginalutho lapho endlini. Njengamanje nihleli nje anisebenzi angenzi lutho. Ngilendile nje umuntu ozoqhamuka ukuthi asihambe nithathe ngithola lo 50 rand izokwazi ukulala sihleli.